Ungibingelele babuyela emakhaya kuphinda kuphi nyela nibukela khona Inhlaka Production. Muqala ungena kuleli page lethu Facebook, cindezela ufollow, like, ucomment, uphinde futhi ke ushare le video. Kanti ke mbukeli lapha ekhaya siyatholakala ku YouTube kanjalo na ku TikTok. Esiniphathele zona ke namhlanje nesithi nje ihlabahlesele zithi umkhandlu wenkosi umkhwanazi emtobatoba kwaMpukunyoni uphelekezeleke inkosi umkhwanazi ukuyoxolisa esilweni samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Ukuxolisa kwenkosi yakwaMkhwanazi kulandelwa ukunganeliseki kwayo nesizwe ngesinqumo esathathwa yisilo sokuqoka umnumzana Iqiniso Ncube njengeso lesilo. Nakuba isizwe sabakhwanazi singanelisekanga yilesi sinqumo sesilo, sibone kufanele ukuba silandele izindlela zesintu nokuthobeka nokugcina inhlonipho ebuholini bendabuko. Njengophawu lokuhlonipha isizwe sabakhwanazi besiphethe amaguqa amane ebesithi ngawo Silo samabandla onke dlula mithi kaZulu. Ngifikile lapha njengenkosi umkhwanazi esigodlweni emashobeni nomkhandlu wami ukuzoxolisa emazwini akhulumekayo. Sizingane zakho silesikhulu siqolele. UNdunankulu wesizwe sabakhwanazi nongumlomo wenkosi umkhwanazi usilandise kabanzi ngalolu hambo. Siyakhuleka singabakhwanazi siphelezela inkosi yesizwe sabakhwanazi naye eduze kwami engumzukulu-ke Bondaba la kini ngokuzaleka kwakhokho wayo inkosi uSomkhele ezalwa khona la ekhaya izalwa umntwana uNtikili umelamani wesilo sawaNodwengu isilo uMpande. Emveni kokukhuluma Bondaba okube khona okugcwale kuzo zonke indawo ongaba komabona kude imsakazo abamaphephandaba la khona thina bakhwanazi kwathi makuba nokukhuluma okwaphume emlonyeni weBhubesi kwaba kuhlungu ke kithi sathi masikhala ke sakhala kabi seqisa sakhaliso kwempangela sakhala sayihlathini sangakhala size ekhaya sizokwesula ke lawo magama nina bendlovu ukuthi sizophakamisa izandla komdala isilo samabandla sizingane zayo imbube lapha sone khona sicela isilo esikhulu sidle sishiyele nina bendlovu size ngalokho amaguqa esiwaphethe lapha mane siyubukhosi bakwaMkhwanazi okuyiwona esiwaqhubakho ukuzosula zonke inhlamba nezinto ezimbi esikwazi ukuthi sikhulume zibheke esihlalweni sobukhosi nina bendlovu. Uma bakhwanazi sebekhona sithola ukuthokoza okukhulu uma nilibona iphutha bakhwanazi ukuthi kukhona lapha eninganyathelanga khona kahle njengeingane zala ekhaya ngoba usushilo Ndunankulu usuchazile ukuthi nizingane zala egcekeni. Sibonga ukuthi uma nibona iphutha nisondele nizothi shwele nishweleze ngonyameni kubaba wethu sonke ngoba phela nalokho kwakwenzeka sasize sibuza ukuthi awu uma sesivukelwa zingane zala ekhaya abantu bangaphandle sebeyothini uma sekuvuka ingane zala ekhaya seyivukela umbuso wala ekhaya wala egcekeni ngoba yini okufanele niuvikele lo mbuso yini okufanele livikele isihlalo kodwa ngokuthi ingonyama ibingabambe eqhubu ngoba nazi ukuthi nizalwa la ekhaya yikho inikezile uxolo. Nkosi yesizwe sixolise Ndonga ukuthi sinihlalise kangaka kube khona namanye amathize abe khona ekade sisathi ukuhamba phezu kwawo sithi kwaAyina sithi asixolise lapho ngokuthi kubekwe isikhathi bese singagcineki leso sikhathi. Sibonge ngamaguqa enizosheleza ngawo sithi
Bondonga kwande nasemagcekeni abakhwanazi ngeimpahleni ekhiphile. Siyathokoza kakhulu bakhwanazi ukufika kwenu kusekhaya lapha. Bondonga. Wena wendlovu, Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, bayede bayede. Hlanga lomakhulu. Silesikhulu. yabezitha ecela ukukhuleka ndaba sengibe nephutha eceleni kwami usiyakithi kwadlangezwa esihamba nayo isipheleze lakho njengoba usibalapha eMtuba nodlangezwa kubukhosi okwadabuka esendeni lendoda eyodwa kwasekuhlukana imizi bomageba. Oh, Shamas. Thokoza kakhulu. Vele kuhanjwa kanjalo ke Ndlunkulu uyawuthatha owakwenu. Uthi ayasambe. Sibonga nje ukuthi kube njalo Khwanasi. Cha, sizokhumbula ukuthi ngonyaka odlule kwaba khona ukungaboni ngasolinye lapha eNdlunkulu nabakwamkhwanazi. Kwaba nekhashana befika abakwamkhwanazi ngesimo ke esasenzekile umuntu engakasichaze nengithemba ukuthi undunankulu kaZulu umfundisi uButhelezi wachaza yonke into abantu bazokhuluma kwayo nomhlangano lapho kwakhona khona uGeneral Mkhwanazi. Kodwa ke kwathi makukhona izinto ezenzekayo kwase kuba khona ukukhuluma okungekuhle okwaqhamuka kubakhwanazi behluphilwe ke ngeenhliziyo ke ngendlela ababehluthuke ngayo. Kodwa lathi igama awuma phela ekhaya nikhona nizalwa ekhaya akuthi ngoba ubaba wenze noma usho eningahambisani nakho bese nina nikhombisa ukweqa ngamagama nikhombise nokungahloniphi ingonyama. Maningi amagama angamahla ehlayo phezulu kwesilo eqhamuka kwaMpunyoni sakwanganambitheka kahle lokho. Kodwa ke siyazi ukuthi kusuke kungabona kahle abadala bakhona yonke imizi nabo abantu abangamahlongandlebe. Namhlanje na ke abakhwanazi bafikile beza engonyameni beza esigodlweni ukuzothi cha emazwini akhuluma eqiseka sithi ke eNdlunkulu shwele sibonile amaguqa amane abafike nabakhwanazi behamba nenkosi yakwaMpunyoni kanye nenkosi enye yakwabo kwadlangezwa. Sakwemukela ke lokho ngokuhle. Kodwa ke siyafisa ukuthi kusazoba khona usuku lapho ingonyama ezozobonana khona na inkosi yakwaMkhwanazi bahlale banqokole ukukhombisa nje ukuthi ubudlelwane ngoba njengoba uMkhwanazi ephethe isizwe sakwaMpunyoni esiphethe egameni lengonyama ngoba siyazi sonke ukuthi udadewabo esilo sakwaNodwengu uNtikili uyena wadla umuzi walapha kwaMpunyoni wazala amakhosi khona kuze kube namhlanje. Ngakho ke kuyobe kusaqhubeka lobo bukhosi nalobo budlelwane obadalwa umntwana uNtikili kasenza ngakhona. Sithi akube nje kuhle kube njalo futhi lokhu kuyisibonelo nokuthi nakwezinye indawo lapho okhona abantu abagcwanekayo abathi bengezwile kahle bese bephendula amagama amabi eNdlunkulu kuba zinsungulo ezibheke kubo labo bantu. Siyajabula ukuthi abakhwanazi namhlanje na baligezile igama labo benza kahle ubudlelwane bevele bukhona ubudlelwane ukuthi nje ke phela ukulungisa esihlalweni ngiyathokoza. Angibingelele cha sisesigodlweni emashobeni undunankulu wesizwe sabakhwanazi eMtuba besamba nobukhosi bakithi kwadlangezwa inkosi yakithi eMtuba. Ukuba khona kwethu la kwaba khona ukukhuluma okube khona ebesikukhuluma njengabakhwanazi emveni kwesimemezelo esasiphume kwimbube mayelana ukuthi khona ingxenye ethize yezwe lakwaMkhwanazi sizoba neso lo mnumzana thizeni wayezoyibheka. Kusho ukuthi ke singabakhwanazi akusenelisanga kahle lokho. Sitheke masikhuluma noma isikhala
seqisa ukukhuluma kwethu. Uma ke uyingane ukhulume kubaba ukukhuluma waze wakweqisa kufanele ube nendlela ozoyenza yokukhombisa ukuyisolo ukuthi lento obuyikhuluma ayuyabona ukuthi ngiqisile njengengane bengafanele ngikhulume ngize ngifike la kubaba. Ingonyama ayilingani namuntu kwaZulu. Sithe masibona siyisizwe sabakhwana sabontayi sakhuluma la sasaqinisa kakhulu seqa. Sahlulwa nje intukuthelo nathi sagcina sesenza into eyayingafanele. Kwakufanele noma sikhale kodwa size kubaba phela ingonyama. Sakhalisa kwempangeleke thina sakhala saye ehlahleni. Sahlala ke inkosi yesizwe yasiqoqa kwabonakala ukuthi hayi asize sizoyilahla endlunkulu. Sizoyilahla engonyameni ukuthi bayede sizingane zakho silesikhulu sonile siyigazi lakho sizalwa la ekhaya ukhokho wethu inkosi Somkhele izalwa udadewabo wesilo umpande umntwana untikile. Sibone ukuthi ke kusekhaya kwethu la asize sizoyilahla. Ukuyilahla ke kusijabulisa ingonyama isemukelile. Njobe nizwile nani ngaphakathi esigodlweni abantwana abamlomo wesilo basemukela. Ilokho ke besizokwenza kulolu suku namhlanje nengifisa nje ukudlulisa okukhulu ukuthokoza nokukhulu ukujabula egameni lobukhosi nesizwe sonke sakithi eMtuba nakwethu kwadlangezwa ukuthi siyabonga asipheze indlela esijabule ngayo namhlanje. Mhlawumbe siyakoshisa nyama sodla inyama masukela. Amaguqa ngenxa yokuthi amagama abekhulumeka amanye ebehlisa isithunzi sengonyama isiko ke la kwaZulu awukwazi ukuthi uma usuzoxolisa ikakhulu enkosini enganga isilo samabandla ubusuqhamuka uvathazela nje ngezandla awukwazi ukwenza lokho. Ngisho inkosi nje yesizwe makuthi ube nokukhuluma kuyo ongekho kahle ongahlambulukile fanele kube khona into ethize oyiphathako yokuzokhuleka uzocela inhlambuluko. Isilo ke besingeke sikwazi ukuthi size siphethe iguqa elilodwa noma amabili bekuphoqa ukuthi siphathe amaguqa athe ukuthi kancane njobe besiwaphethe nje. Inhloso yamaguqa bekuyilokho ukuthi sizophakamisa izandla ukuthi bayede sizingane zakho selesikhulu ayidlishiyele imbube. Cha abakhwanazi bakithi ngizobonga kakhulu enkosini yesizwe sakhona kanye nobaba bayo kanye nomkhulu bayo engicabanga ukuthi ke bengazana kakhulu noyise wayo ebengihlala naye umzokhulayo. Engicabanga ukuthi ke nalolu hambo lokuzala endlunkulu besilihamba noyise wenkosi kusekhona umdlokombane kuyakwazi kuhlala inkosi ekhona namhlanje ngoba ngakhubeka kakhulu nami ngibona ubukhosi bakwamkhwanazi kunenkulumo eseyigcwele amaphepha njengobukhosi obungahloniphi. Kanti ubukhosi bakwamkhwanazi bunomlando kakhulu la ekhaya endlunkulu ngoba kuze kube khona lebo bukhosi bakwamkhwanazi ngoba la ekhaya. Ngoba ngangihlala nomdlokombane engitshena ukuthi utikile kahle kahle wabanga ukuthi kube nalo bukhosi bakwamkhwanazi. Utikile engwala ekhaya. Engicabanga ukuthi ke namanje njena kusuke kujabulisa izitha ukuthi izingane ezala endlunkulu bese ngazuthi zitshengisa ukungezwani nekhaya lazo. Okunye kwenziwa ngabantu ngoba kunabantu othola ukuthi kwesinye isikhathi bonele isihlalo futhi abanye baqhathe. Ngoba mangithi ngayilandela inkosi yakwamkhwanazi kuyinkosi ehloniphayo futhi kuyinkosi enesizotha. Angikhumbuli ngibona igcweleza noma kodwa ngenxa yokuthi ke kwakhaleka ukuthi bafika bakwamkhwanazi kwathuthi bafika lapha bangayilandela iprotocol yasendlunkulu kwase kubangela ukuthi ke manje ke omdala angaphatheki kahle kanye nabatwana kwanye nesizwe nje sonke. Ukuthi wasekhaya fanele kulungiswe ekhaya kungahambe kukhulunywa ku social media nasemaphepheni. Engicabanga ukuthi lokho bekuzodluliswa kubuyiswana kwasho ukuthi ke indlu yamithi yamakhosi kanye nabatwana njengezingane zala ekhaya lwamukelile futhi uxolo nabo bakhiphile bazosholeza ngakho kwamukeleka futhi. Engicabanga ukuthi nokunye noma kungakaqidelwa kahle kodwa ke engicabanga ukuthi igxathu lokuqala nestepu sokutshengisa ukubuyisana nenhlonipho nokubambisana sesikhona. Siyakubonga nje lokho ukuthi ingane vele phela mayonile silesikhulu ingane yakho uyayithethelela ekhaya futhi ingane eshayelwe ekhaya. Ingakho sithi siyakuthokozela lokho nabo futhi abakhwanazi siyakujabulela ukuthi befike endlunkulu ngoba kufanele ukuthi sazi ukuthi siyadingana ngoba ingonyama yethu yamaZulu
ehlele ehlalweni kufanele ihambela wonke amakhosi amaningi amanye awathelile amanzi uyabona mangahle manje bese lokho ubudlelwane kungabi khona omdala uyobe sehamba mhlawumbe edlule umuntu bese yothela amanzi kwenye indawo edlule umuntu bese kufuthi uthola ukuthi lokho akusabukeki kahle ezweni kanti masilungisa izinto kusemanje sakhe isizwe sibumbana konke lokho suke sitshengisa ukuthi zonke izinto sifuna ihambe ngokohlelo zonke izinto sibambisane nenabesilo ingakho ngithi ngizokuncoma kakhulu nje okwenziwa abakhwanazi ukuzehlisa behlele ngezantsi ngiphinde ngincome kakhulu abantwana basendlunkulu kanye nengonyama yakithi ukuthi kwazi ukumukela uxolo lengane zayo ngoba uyena baba wethu osiphethe uyena futhi esikhuleka kuye yona kunabantu into abangayazi engifuna ukubafundisa yona ngoba ngifana nothisha omkhulu ngendaba yala ekhaya abaholi kakhulukazi bonke fanele bayazi lento ukuthi lo lapha endlunkulu lapha engikhona iwona msamo wethu sonke thina abantu abamnyama futhi ukuthi lapha kuyabheda fanele yazi ukuthi sonke akuhambi kahle manje kunjalo futhi nasezweni zonke zamakhosi makukhona inkinga kwamkhwanazi kusho ukuthi izinto ziyama izinto kuleso sizwe ingahambi kahle nokudla futhi akubi kahle ngisho imfuyo ayibi kahle kuhlala kuba nezinkinga ingakho ngithi kubaluleke kakhulu ukuthi inkosi ixhumane nendlunkulu inkosi futhi nathi esizweni sayo inkosi sihloniphe singabantu inkosi ngoba inkosi ikhona eBhayibhelini ingakho ngithi mina abakhwanazi nje abakwenzile ngikushayela ihlombe kakhulu angikushayela izandla ngoba ngiphethe amaselula yikho ngithe ngikushayela ihlombe ngoba ngiphethe amaselula manje leselula yami izofa ngoba lena evulwa kanje leyadida usinqa sempala